Umndeni wakaNdawonde uhlukumezekile. uLieutenant Colonel Ndawonde obeneminyaka engama-57 wangena emaphoyiseni ngo-1986. Kule minyaka engaphezulu kwama-30 esembuthweni wamaphoyisa, abamaziyo bathi ubeyimisele ekulweni nobugebengu. Umndeni usola ukuthi leli phoyisa libulawelwe impi ebelilwa nobugebengu. Abantu they will always besho izinto especially mawukuthi uyiphoyisa angazi kwenzeka kanjani uyiphoyisa ujika uyisitha somphakathi. So mhlambe mekuthi kushona elinye iphoyisa abajabula ukuthi okay mhlambe -1 trouble. uNdawonde obehamba kulomgwaqo ngomsombuluko ebusuku kuthiwa walandelwa imoto engaziwa ababegibelile kuyo bavulela ngenhlamvu. Amaphoyisa athi ushonele endaweni yesigameko. Umfowethu lo ubekade ebuye emsebenzini and then kwaba khona isigameko esenzakalayo lapha endaweni ephezulu eBhamshela. Njengoba nathi besingekho ke around sibe sesifonelwa sekuthiwa engathi imoto ebekade ihamba ngayo ebuye emsebenzini bavele bayivimba ngaphambili base bayidubula. Indaba zokubulawa kukaLieutenant Colonel Ndawonde kushiye izakhamuzi saseBhamshela sovalweni. Kuleli sonto ledlule sebulawa izakhamuzi ezisihlanu. Izakhamuzi zithi igameko zokubulawa ziyanda endaweni. Sekukuningi nje usuku nosuku isonto weekend kuthe sekudutshule ingane isekho ekseni sekuyakhalwa sekuthathwa sekushone kwamakhelwane sesiyobona akwazi futhi thobana abantu asabatholakala abantu abenza lento sisovalweni ngoba asazi ukuthi kusasa kuza kubani ngoba iweekend to weekend kuyangcwatshwa. Ukomishana wamaphoyisa uGeneral Khehla Sithole usajuba amaphoyisa ukuthi abophe abathintekayo kungakapheli amahora angama-72. Bongani Gema endabeni ze-SABC eNdwedwe.